Ngemva kokushaya phansi ngonyawo isikhathi eside ethi akanayo nhlobo imali yokwenyusa imiholo yabasebenzi bakhe, uhulumeni umangaza abaningi ngenkathi etshela izinyana ngempela sonto edlule ukuthi uzimisele ukwenyusa imiholo ngephesenti nengxenye. Nakuba lesiphakamiso siphansi kakhulu kunalokho okufunwa izinyana ukuthi imiholo yenyuswe ngamaphesenti ayisi-7, osomnotho bathi lesinyathelo sikahulumeni siphusile. I don't know that the markets will see it too negatively, but will probably see it more as a sign of pragmatism and a real workable attempt at reaching some kind of negotiated settlement that can avoid a worst-case scenario in which Eskom and, for that matter, the public sector go on strike, and that inflicts still more damage to the economy. Manje sekubhekwe izinyana ukuthi zisho ukuthi ziyasivuma isiphakamiso sikahulumeni noma cha. In terms of their view and a concrete view on what is the decisions of the different unions, we will only know that maybe after they have concluded the processes of consultation. There is no time that has been set aside for that because it is informed by individual union and us receiving a request for a council meeting by the General Secretary so that we can come and present our views. Khona manjalo kushubile kwizingxoxo zamaholo e-Eskom, izinyana zishaya phansi ngonyawo zithi ziyasichitha isiphakamiso sabaphathi sokwenyusa amaholo ngephesenti no-0.5. We are rejecting that offer. What we are doing now is to respond to that offer in writing in terms of the procedures. Izinyunyana inum nenumsa zifuna ukwenyuselwa imiholo ngamaphesenti ayi-15, kanti inyunyana abamhlophe iSolidarity yona ifuna ukwenyuselwa imiholo ngamaphesenti ayisi-9. Izingxoxo ziyaqhubeka. Mbongeni Muthwa, SABC eGoli.